Ngiyabonga kakhulu. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu osebenze kumkhulu. Ngafika la ekhaya bazalwane, kahle kahle ngumntwana kaNkulunkulu. Ngikhulele la ukhulekwa khona. Ngiyakholelwa kakhulu emkhulekweni. Khona la abazalwane engihambe ngahamba khona. Ngaba ney'nkinga kwangavuma ukuthi ngiye ngiyodumisa uNkulunkulu. Ngiyohlanganyela kanye nabazalwane. Kwenzeka. Kakhulu abazalwane, mawusukulinyazwe umzalwane, ukube nenkinga enkulu ungazothi uzoshonaphi. Ngangikuleso simo ke. Bathi kwafika ngelinye ilanga ngilele nje ebusuku kwakhona into ethi nathi kunomuntu ongiqwayibayo. Ngafika la ekhaya bazalwane, it was kwaku-3 kwangakafikwa-ke ngo-3 kwakusathiwa ukufika fanele ufike ngo-7 ekuseni. Ngafika ngo-3 I remember ukuthi umuntu engangimfonelile ngangithole kwakuthiwa ubhekwa kaZulu. Ngithole yena asho ukuthi ufike ngesikhathi esiwukuthi kodwa ngafika early. Uma ngifika bazalwane la umkhulu into angisiza kuyona wafike wangichazela ukuthi ngidinga ukuyohlanjululwa. Ngalelo la ngangihlambulula engahlanjululwa ngalo. I remember ukuthi sekufanele ngihlanjululwe. Nakhona futhi ngavele nje ngavuka sekuwukuthi fanele befanele ngiyohlanganisa imali. Kufanele ngihlanjululwe ngayo bazalwane. Then mangabe sengisekhaya ngihamba ngihlanganisa ngikhulula kahle ukuthi kwakuyilo lockdown, it was 2020 kwakuMay. Ngikhumbula kahle May 15 ngizohlanjululwa la ekhaya. Ngalelo langa selokho ngahlanjululwa engizokusho kakhulu ukuthi selokho ngahlanjululwa ngakwazi ukubuyela emandleni ami uJehova ngiphe wona. Bengikade ngithandaza abazalwane before ngangikade ngilahlekelwe nayijazi lami lokukhuleka. Ngingasakwazi ukuthi nje leyo nto izongitshontsha yonke into yami yokuthi ke ngikwazi nje nokuthi ngiyimele nami ngiyikhulekele. But since ngeza la ekhaya ngahlanjululwa ngabuyela esimeni sami ngoba ngikhuliswe ngomkhuleki. Yona into engiyazi kangcono okunye angikwazi. Yingakho ngithi mawungiphazamisa endlini yokukhuleka usukunginikeza izinkinga ngoba abazalwane ikona engikwazi kangcono yilokho engizokubonga kuJehova. Amen. Ngiyabonga abazalwane babasipha. Samalami ngimthobe yase ngohambabo. Angizokwanda kakhulu ngoba eyami inkinga inkulu kakhulu. Mangase ngiqale namhlanje ngathi kushonela. Njengoba ngimi la nje ngibonga kakhulu ukuba phakathi kwalo mzwala ekhaya. Phakathi kwaThehlelezi ngoba ngitholile phila nokwazi ukucabanga nethemba nokuzethemba nokuxolela umuntu nokuxolisa. Mangakulandela ihistory yami ngaphuma mina la ngangikhona umzini wami ngangigqokile ongangigqokile ngaphuma ngashiya konke. Ngaqala from scratch. Angiwanda kakhulu kodwa nje ithuba lonke singafika la ekhaya kuningi empilweni yami owakhekile nokuba noxolo nokucabanga nokubuyelwa ingqondo yayisilahlekile. Singakwazi ukucabanga business yami yonke yaqile emanzini. Ngangasakwazi ukwenza nama invoice ukuthi ngikwazi ukubheka umsebenzi ngisebenze kodwa ngakwazi ukufaka invoice ngithola imali. Ngangaselutho. Kodwa khona imali umkhulu lapho anginika yona. Kwaba isimangaliso empilweni yakhe. Ngangaqala ukufika simini so1 kodwa wathi uyaqala ukungibona ngalelo la. Wangiya 20,000. Ngoba wabona ingaphakathi lami ukuthi lilimele kangakanani. Washo wathi ngilimele kakhulu emoyeni kodwa uNkulunkulu uzongisiza. Amen. Namhlanje ngisabambelele kulo ndawo yakhe. Imali anginika yona ngayithatha ngayigcina. Ngayibeka ngoba wayishilo wathi angisenawo nendawo ohlala. Hlala emgwaqweni. Ingaka. Usebenzile all my pension I spend it. Kodwa leyo nto yonke ngayishiya. Ngoba ngangibalekela ukukhuluma nokuseva impilo yami. Ngakwazi ukuxolela. Ngoba ngafundiswa lapho ngizala khona ukuxolisa nokuxolela. Umuntu ngiyamxolela noma ngangithulwa kanjani kodwa nginalo uxolo emoyeni wami.
angizobala into eziningi kodwa ngiphakamisa ukuphila engikutholile phakathi kwelekhaya. Ngokuzalwa ngizalwa ngaphansi kwe-Roman Catholic Church, ngakhuliswa khona. Emva kweminyaka ethile ngase ngingena ku-USA, yilapho ngiphume khona ngashiya ngize ngizobala ekhaya. Ngicela uma kuyenza kodwa nginethemba lokuthi ukuba kwamukela ekhaya impilo yami izophakama ngoba sengiyakwazi ukubeka ama-invoice, ngikwazi ukurizina umsebenzi wami njengoba ngakade ngiwubambile. Ekubeni ithuba seliphele sengimdala manje. Mangathi ungicabangele nje angisafanele ngabe ngisasebenza. Amen. Ongelelayo usinde sibonga amagabula indawo ngamaphumulo kodwa kwamanje sesisemandeni. Ngiqale ukuza la ekhaya ngangisenkingeni bekuJuly last year. Benginenkinga sengingene kakhulu esikhathini, senginenyanga ezo3 esikhathini. Ngingaphumuli ngiya kodokotela bengangisizi. Uqala kwami ukuza la ekhaya ngize ngoba sengingaqala ekhemesi la eBerlin because ngokusebenza ngila eKhehlelezi. Ngeza la eBerlin ngathenga izinto zakhe baba zonke lezi zithiwa ziyakwazi ukuthi zikusize, bangichazela lapho sisebenzela khona ukuthi ngasisize. Ngabona ukuthi engathi ayingisizi ngoba zaseyiphelile. Costly Queen cost yawo 1000 ngithenga lezi zinto. Because waphela inyanga ngakwazi ukuyithola eyiningi because bathi kuba special ngaphela inyanga. Ngabona ukuthi akulungi ngaze ngayifikela mina la ekhaya. Ngithe mangifika la ekhaya, ngofika kwami la ekhaya mhlawumbe ngangena kwaba usuku olulodwa. Emva kwalokho kwangabe kusabuli. Emva kwalokho kwadlula amasonto amabili nganecala emsebenzini ngasendelwa kwi-hearing. Ngaya kwi-hearing ngafika ngaphasi icala. Abaningi ofazi bangakhona la esizokuza nami emsebenzini. Ngicabanga ukuthi wawumuntu oqala ephasa kwi-hearing vele sekwazi ukuthi umuntu uzoxosha umsebenzi kabuye. Ngabuya okwesibili ngafike ngathenga leli foto leli kamkhulu. Ngithe sengisanda nakubuya nje ngaphinda ngasendelwa kuyona okwesibili futhi. Ngavele ngabona ukuthi hayi nje sekuphelile kanikwa ngisho sayile lapho. Alo ngilifakile ifoto lami lokho engibuza omunye la esihamba naye ethi phatha kodwa ifoto lami ngathi hayi ngiyaphatha. Ngaliphatha ngaliphinda futhi ngaphindela ecaleni sengiphindele okwesibili. Lo ngilithinta kancane mangabe sengizozwa nakho ngiyecaleni sekuwani mhlawumbe ngikhulume nalo kanje bese ngiyabuyela ngaphakathi. Ngathi ngifika kulokho okwesibili kwalahleka ngisho amaphepha ababezowasebenzisa. Ngaphuma ngaxoxela nami ngezokwesithathu ngasenda ukuthi umsebenzi wrong ngeke nakhona owaze wahamba waphinda wabuya ngaphinda ngasendela okwesithathu futhi hayi ngabona ukuthi yabo manje angisezokusizakala kwamina sengifuna magic oil ngaba nawo amandla okuthenga magic oil ngalokho ngizwe esontweni kwazoba nanenkonzo le fasting eyangoSeptember kuloko ngi-attenda ngaphinda futhi ngaluwina kuze kube manje emsebenzini bahlezi bethi nina niyathanda ngoba sikazi sibabona abantu ababuya kwi-hearing even eyi-1 akekho umuntu okebuye kuyona. Ngithe ngisanda nakubuya kuleyo nkonzo le ye-fasting ekhaya bexatshene udadewabo kamama umdala begxabene baze baxoshana ekhaya. Ngithe ngifika kwathiwa sekuzokhulunywa izokhulunywa izinkinga zakhona ekhaya exazululwe ukwazi ukuthi sikhulumisane sonke ekhaya. Ngabona ukuthi hayi umkhulu uyasebenza. Emva kwalokho ngangenela omunye usisi engifonela engitshela ukuthi nginomuzi odayisa kade ngiyobuka nje ngala kumele ngikuthengele uma usendwedwe. Ngiwabonile kakhulu amandla kakhulu angeke ngize ngikwazi ukuqeda kuningi kakhulu. Kameli kaJesu. Kama mdogozo makubani sibongo masetani. Amen. Ngumntwana uNkulunkulu nambazane ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Amen. Ekuzeni nje la ngizobonga nje amandla kakhulu ngozakwayo. Amen. Unkulu kuningi esengikubonile ngaye. Engibona ukuthi uNkulunkulu umsizile kakhulu. Manje ngakho nami ngithe ake ngize eduze kwakhe umkhulu ezokwazi ukuthi umkhulu engiphakamisa ngoba impilo yami bazalwane iphansi kakhulu bazalwane. Kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi while lokhu ngiqhubeka ngiza kwi-service bazalwane uNkulunkulu unalenteleza ayisusayo mina. So into engiyibongayo nje ngokuthi ngize la ekhaya bazalwane
kunezinto ezisukayo enhlizweni yami emoyeni wami bazalwane. Umoya wami mubi yabo nje insakazi bazalwane ngicabanga kabi kwesinye isikhathi. Kodwa ngokuloku ngisondela la ekhaya sebenzisa ama product kwalapho ngisizakala khona bazalwane. Amen. Ya ikakhulukazi nje emanzi kamkhulu magic oil bazalwane uyangisiza kakhulu. So nanokuthi umkhulu usengisize kakhulu bazalwane nasemaphusheni bazalwane. Nawuthi mhlawumbe uzozangisize physical kanje kodwa nje maphusheni imbono engitshena izinto ukuthi kumele ngenze kanje, kumele ngibekezele kanje, kumele kwenzeke kanje. Konke lokho bazalwane kungisizile kakhulu. So nje ufakazi eminabo nje bufishane kakhulu lokho nje ukuthi ngiyabonga umkhulu ukuthi nesibusisa uNkulunkulu ampha sona sikwazi ukuthi sifinyelele nakuthina abantu futhi nathi sisondele kuyena ngoba umkhulu ngamthathisa njengoJesu bazalwane njengabo Moses bangalesi sikhathi lesi uNkulunkulu akababekile ukuthi beyibona abasizayo lonke wethu. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu into engithandazelayo ukuthi umkhulu ephakame kakhulu amandla akhe, umkhulu ezisize kakhulu bazalwane ngoba akekho umunye umuntu ongakhona ukuthi sisize esikhiphe lo bunyama sikubona. Ngikhumbula nje last year bazalwane nangi deep down ey'ntweni ezimbi bazalwane kodwa ngisibonakaliso nje sokubona umkhulu ngavele wasasekuwuright bazalwane emoyeni wami nasenhlizweni yami ngafisa ukuya esontweni ngoba kunalento ezingcindezelayo engafuna nokuthi nje ngihambe ngiye esontweni, engafuna nokuthi ngihlale nabazalwane kodwa kuyangisiza kakhulu ukuzala ekhaya ngoba kunale moya le eqhelayo, nalento eyiqhelayo kumina ngikwazi ukuthi ngi-attende nabazalwane, ngikwazi ukuthi ngenze kahle, ngicabange kahle yabo. So nje kuningi kakhulu bazalwane. Amen bazalwane. Trace, I'm sure abaningi angazi ashalala ekhaya. Abanye bangibiza B. Mina ngisukunyiswa ukubonga, ngifuna ukubonga kakhulu umkhulu. Ukufika kwami la ekhaya ngifike nginenkinga kakhulu bazalwane. Kodwa ngiqala ukufika la ngafika nomyeni wami ngize esigodlweni. Sangaphumelela ukuthi singene esigodlweni ngalelo la ngakhala ngikhuphuka lapha ngiyongena emotweni. Kodwa ngathi ngifike ekhaya inkinga enganginayo bazalwane. Hayi kwaphela nje kwaphela. Enye into ngicela ukubonga ngeke ngathi ukunyamalala I think last year ngoNovember lapho la ekhaya. Ngafika kumkhulu ngikhala lapha ngigulelwa ubaba wami kakhulu esefakwa namalapini engasakhulumi engasavuki nje seyinto nje ephendulayo. Ngeza la kumkhulu ngafika ngamtshela mkhulu ngigulelwa ubaba wami angisakwazi nokuconcentrate la esontweni. Wathi umkhulu hayi hamba uye ekhaya ubaba wakho uzosinda. Ngaphuma nje esigodlweni kodwa inhliziyo yami ibuhlungu ithi uzosinda kanjalo nje. Futhi wakhuluma nami nje ebhizi nefoni. Ngathi nje umkhulu kanjalo nje uzosinda nje kanjalo ngathi umkhulu akanayo idea nje ukuthi ubaba wami ugula kangakanani. Umkhulu anginayo ngisho imali yokuya ekhaya wangisiza umkhulu. Bazalwane mina ubaba wami wenza nayo umsebenzi lo wenziwa umkhulu uyisana. Ngathi ngifike ekhaya ngamfica elele vele kuthiwa nje akavuki. Kodwa ngathi ngifika ngingene ekamereni wavuka ubaba wami wahlala ngezinto engasadli ngisho ukudla. Wahlala wangibamba ngesandla wathi mntanami umuntu ohamba kuyena ustrong, ngiyabona ustrong. Ngisho sengishonile ngingasekho la emhlabeni ubambelele kuloyo muntu uyokusiza. Mina ngoba kwami ngiyamazi vele asho nje into ngisho nixoxele ezinye izinto vele ashintsha kutshela indaba zakho. Ngathi baba umuntu engimhambayo wathi ngisho umuntu omhambayo ukuthi ustrong uzongibongele kuyena
wasethi akupheka ukudla adle wadla ukudla wavuka wahlala ngithe ngisho sengihamba wasukuma wangiphelezela so ngiyamezela sineyinkinga kwaba right nasemsebenzini wakhe wabuyela emsebenzini yasebenza yonke into ihamba kahle Ayiwe Dr. Khehlelezi awubudoda bakapheli no oyisikhuthazo kwabahleli Ndomane oba namthandayo ngizwe umkhiqizo omkhulu usheza abasethu sabodokotela sanibonani namhlanje ngina only 10 minutes stage ngifike late ukhulumile pastor angikwazi ukumhlukanisa umbhelu noveshu manje mangizombiza ngivele German 10 minutes enginawo namhlanje ngiprofeti angishumayeli ngizodlulisa umyalezo kuphela umyalezo ngizodlulisa kuwena umuntu osekhaya noma kuwena umuntu obukayo njengamanje okhona la enkonzweni ukubaleka kwephasika ungahlala phansi mayikhona indawo ukubaleka kwani baleka kwephasika kunabantu abangayi-understand ukuthi iphasika yini. Can I explain iphasika yini? Iphasika it's whereby wena uyothatha izinto zakho kunezinto esikweleta zona okufanele sikunike isibusiso sitholayo isibusiso sokuthi ngigeze inyawo uqe phansi ngigeze inyawo bese udla isidlo senkosi. Isidlo senkosi mawusidla phuza nini leli wayini ngoba leli gazi lika Jesu idla nini lesi sinkwa ngoba siumzimba wakhe. Odlayo uthatha isifungo usithi mina ngiyavuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Lokho ngiyavuma futhi ngiyakonfirma ngalokho engikwenzayo. Ziningi izinto awukade uzenza uyicela kodwa zenzeki ngenxa yokuthi vele iphasika ukaze walimukela. Kufanele ukuthi ulimukele iphasika. That is why makuthiwa Good Friday. Zama ukuthi ngo Good Friday tshela abantu ekhaya ukuthi cha mina into engizoyenza ngizothumela imali kuphela as usual. But ngicela ninginike nje isikhathi 3 days full ngiyokhuluma noBaba uNkulunkulu ngiyohlanganyelana kanye nabanye bonke. Rule number 1 kuzobe kugcweleke ngephasika. Ngiyacela ke bomama nabosisi ningangihlazi ezami ziyamazi melusi. Uma uthatha isidlo senkosi number 1 uyahlonipha kakhulu isidlo senkosi. Uphatha indwangu 1 meter eyinansuka 1 meter uyifake ekhanda lakho la umboza ikhanda bese uyaguqa mawuyomukela isidlo. Ngisho mawuyogezwa inyawo umuntu ozogeza inyawo ke komunye uyogezwa imina ngizongigeza phela uzame nawe ukuyigeza kuqala singabi nephuma. Mina nje ngifike nje sengithi kancane ngoba angeke impela ngimelane nephuma neyinyawo engizothola ngoba kunabantu besifazane kunabantu besilisa abanenkinga yeinyawo. So nje try usuka manje uthi ezame inyawo nihambe nalento okuthiwa i-pedicure yini. Yes, nihambe nayo lento zifike zifakwe lapha zisokwe
ziphume that skin ukuthi mangigeza ngizizwe zisoft ithambile ngithi wow zazi soft inyawo zakhe uyazi usuyishithini but ke mawuzovela ube njengokhehlelezi ushaye ngazo phansi nje kanjalo nje pata sizoxaka abantu lezi nyawo zakho angithi niyezwa bazalwane ngicela ukubona nje abasebekhokhile ukhumbula ukuthi mawukhokhela iphasika lithi iBhayibheli ukukholwa onganayo umsebenzi kufile mina njengamanje mangibona labantu behleli la ilona bandle ngilibonayo le ask me why because angikhumbuli umenyezelwa anikaze nikhunjuzwe kwatshalwa kuthe makutshalwa yamila imbewu lento yangena kini yahlala njengamanje mawubuka ulive noma ubuka uYouTube awukhunjuzwanga kodwa kunabantu abafisayo ukufinyelela enkonzweni abakwazi ukufinyelela kodwa basibuka ku-internet basibuka kuma-social media mina namanje ngiyasho ngithi ibandla nani uma uNkulunkulu engibuza ethi wobani okumele ngibanike isibusiso ngiyothi mina yilabo abangakhunjuzi ukuthi ngesonto yisonto iyesontweni labantu abazele udumo likaKhehlelezi abazele imangaliso zikaKhehlelezi kodwa bathi Nkosi mawulibala igama nelama litholakale phakathi namhlanje ngizosho futhi ngihlala ngisho ngithi mina when the devil puts a full stop God begins a new sentence inkinga uboni wena kunento ezawenzeka empilweni yakho ngiyacela nje kokugcina awuzama ukuthatha lo 3 days ubhenge ukubuka ukuthi ngeGood Friday kuzoyenzakalani ngokwaseBhayibhelini kushiwo kuthiwa okweshumi ukhishwa ngeGood Friday awuzama ukuthi ngoGood Friday ngiyokhipha okweshumi ngiyodla isidlo senkosi mina ngiyowendlala amasundu phansi ngidlalelo wami umfundisi amen bazalwane inkinga uthi wena ubusiswa ngoba vele izinto zakho awuyilandeli kumele umazise umfundisi wakho mazise because he is your father he is your spiritual father kunabantu abangaboni ukuthi nangu spiritual father wakho kodwa usahambe eqina umthola ngale kuyanyanga uthola ngale ulamfundisi ukhona uneyikhipha Nkosi yami okwakakhethelezi 4 verse 7 ufunde ukuhlonipha omunye umuntu ngiyasithanda isikipha sakho mntanami uyasibona lesikipha siyadelela sibona okwakakhethelezi 4 verse 7 siyadelela lesikipha sakhe lesisilo so ke ushilo angazi pheshu ukuthi kugqoka ini sethazini uthi awubani abakhokhile ngibona ngathi baningi ngala obani sebekhokhile bukani nje khokha awuthofa abantu abaningi kangaka isonto lokugcina liningi abanye mkhulu bathi bakhona nje abantu besikole ngoba khokha kumina Kade ngibona bafikile ku10 bafikile mkhulu bathi bukani sibaningi kanjani nidlula iZion makunikela intela zinikele kodwa kuloko hayi banihlulile kuloko iphasika sithese lishumayela bali understand ukuthi yini iphasika benga expect ukuthi ngoba phela lapha ku Good Friday kuyanikela futhi kuzobizwa amabandla sicela ibandla lakafaya lize nalo ingabe lithi nasifuna isikhala ngasicela ukuthi bashaye lama instrument wethu nizoshayela bese kuthiwa nikelani yabona nizongihlazi nizoyidlisa i-team ngalelo la ngivumelekile ke mina ukunikela hlala phansi mkhulu sifuna ukubona ukuthi kahle kahle ufundisa ini kuzobe kune branch yaseSwazini branch yaseMtubatuba ibranch yaseMaritzburg ibranch yaseGoli ibranch yaBotswana ibranch yaseMayville yaseNtuzuma ibranch yaseEast London ibranch la so kuzobe kugcwele ngiyacela nje ufike early uyiphathele into zakho ufike early be right makuthiwa hello lamasabatha ube sewukhona angithi nizwini ngiyacela i-uniform yakho uzame ngisho kuthiwa i-uniform awuna dlalela ku-white sonke sibe mhlophe sifanele ingelosi ngithe namhlanje angizile kuzoprofetha angizile kuzoshumayela kodwa nje i-one into engizoyidlulisa umthandazo
isibongo lesi noma igama ngazi. Mzulwini yini le isibongo noma igama? Isibongo. Mzulwini. Endris. Igama lesilungu. Endris. Mzulwini. Wena baba. Uyaphila. Igama lelo u-Endris. U-Endris ubani? Ngiyaxolisa. U-Andris mina. Wena futhi. Igama lesikole. Igama lesikole. Awulithandi leli gama. Hayi bo, uthi lo baba igama lami kanjani? Elesikole leli gama. Lalela baba. Uma ngibuka leli chibi. Ngeke namhlanje ngiprophethe kodwa ngizodlulisa umyalezo kuwe. Usuka kuphi nendawo? Usuka eMbumbulo. EMbumbulo. Ngithi mina mangibuka lamanzi, ngizwa kukhala itilongo. Yini leyo? Umshayelo waliqinisa. Lalela. Yes. Yalibizwa lentilongo. Baba. Uma ngibuka lentilongo. Ngizinganono isibhamu esikhulu. Kodwa lesibhamu masikhuma siphethwe uwe. Uyangizwa ngithini? Ngiyajula manje. Uma ngilandela ngomoya oyingcwele kimi la. Ngike ngabuza ngathi uNkulunkulu wakhuluma ngesibhamu. Khuluma ngani? Wathi Jehova kimi uyibutho noma uyiveteran noma wake walwizimpi noma wake walimpi izibhamu. Ngabe impipha. Uma ngibheka la manzi wami kunento angitshela yona. Wena baba uke wagula. Wagula wangathi uzolala phansi wancipha emzimbeni. Abantu bayibuza ukuthi kwenzakala ngempilo yakho. Ngabona uyakudokotela, ngabona udokotela bamba ingalo zakho kudonsa amagazi, ngambona ibamba futhi kudonsa amagazi. Wathi udokotela no man. Kunento engayiboni kahle la kuwe. Wazi wathi udokotela there is a medication okufanele njalo uyidle. Okuyona njengamanje kuthiwa awuhlale kule treatment ngoba mawuyeka lento uzodlula emhlabeni. Hayi kunjalo. I need to help you. Yeah. Ufanele ngisize. Iminyaka emibili ngigula kwazi kwathiwa sengishonile. Lalela. Ufanele ngikusize futhi ngizokusiza. Dokotela bayikubamba uconfirm izifo eziningi emzimbeni nawe wazi wachake kwadideka. Kodwa namhlanje mina ngizoconfirm isifo esiwani. Engizosiconfirma kuwe. Futhi leso sifo mangizosiconfirma uzolunga. Akukho okuhlula baba uNkulunkulu. Inkosi namandla. Uyangizwa mthi? Ngithe inkosi njani baba? Inamandla baba, uyazwa? Into yami namhlanje baba, sebekhulumile udokotela. Baconfirma bafana ama signature wonke. Ngizowakhansela ngizowawipe lawo ama signature. Ngizoqala kabusha impilo yakho. Uyangizwa ngithini? Uma ngikhuluma nawe njengamanje uthi umoya engcwele kimi kukhona into imfihlo ohleli nayo noma olokuhamba nayo wena. Uyangizwa ngithini baba? Ngiyakuzwa baba. Njengomuntu engaze ngithi mina kunomuntu walimala kabi ngesibhamu noma nami ngangihlaselwa. Uyangizwa ngithini? Hayi manje, hayi last year
Hayi last of last year. Hayi 3 years back. Kodwa ngithi mina 5 years back. Ngiyakuzwa. Lalela baba. Uma lo muntu elimala ngesibhamu. Kwabantu ababesuka endaweni yasefolweni. Noma ngithi babesuka eAdams bezohlasela nabo. Ehlasela wena. Angazi baba noma uyibutho noma uyini kodwa ngibona impela udidiyela insizwa na uvunulile phambili. Ugijima phambi kwazo na ugiya. Kusuke kwenzakalani lapho? Ngididiyela amabutho. Udidiyela amabutho. Sididiyela amabutho. Lalela ke baba. Ngikusiza. Yazi mawadidiyela lawo mabutho kunomona ovukayo kube sengathi kunomuntu okuthi kujela ngento engathi iwumuthi akweqisa into engathi umbhulelo phansi. Kunjalo baba ngoba ngumuntu ophatha amajakaba nakona amabutho akangivukeli lawe ngwadidiyela. Ngoba ngikutshela ngithi mina. Yazi mawuloku hamba ngizwa amathambo wakho freezer. Kwesinye isikhathi uyabambeka ngathi uyashopheka. Ngishulele empedeni. Lento sikwenze amahlandla aze abamane. 4 times ikubamba endlini lento. Bantu amajakaba. Uyangizwa ngithini? Wathi uJehova angifuni umathandana. Angazi umathandana wakho. Sengaze ngambaleke. My prophet, evidence of change. Ito ibaleki. Ubalekade. Hayi ngangenze thathale kahle nje lengane. Nkosi yami. Uyafuna ukusiza? Kakhulu baba ngathini nje njengoba ngida sibe nenkinga yemoto endleleni noma Lalela. Sengiyacela Nkosi ngoba ngifike lamandla wadinga ngoba ngifike ngoba
bekufanele ishe ngoba uthi nibe nenkinga yemoto. Ngibona le moto imix oil namanzi. Ngizwa ngithini? Ngiyakuzwa baba. Le moto yafa endleleni. Moto emhlophe. Ngizwa ngithini? Yebo ngiyakuzwa. Kuthiwa inesulitono lokho kuncane. Blue wakhona unjengaleskate lesi. Ngizwa ngithini? I10 noma yini, Grand I10 noma yini. Ubona kuba nenkinga endleleni. Wazwakala ukhuluma wena emotweni wathi ngase sizolunga into zami kanti kusuke sewenze njani. Kusuke sewenze njani. Nenhlanhla ke baba ufike nini uyaqala ufika la ekhaya? Yebo ngiyaqala. Usimshayeleni. Nenhlanhla ke wena first day ufika futhi ufike late. Lesathathi Uber. Imoto sishiye emgwaqweni. Nakho. Unenhlanhla baba, uNkulunkulu uhambele ngakwena. uNkulunkulu uyayidala izinto zakhe. Uthatho lapha uNkulunkulu ambeke lapha. Nathatho ngana nameke. That is why kubalekile. Uma impilo isakhambela kahle ungabathathi kancane abanye abantu. Njalo mkhulu. Uma umuntu wakho esakuthanda, ungayithathi advantage udlale ngama feelings wakhe. You will never know ukuthi kusasa likuphatheleni. Jabulela ukuthi usakuthanda usakubiza nesithando sakhe. Ungadlali ngomntwana womuntu. Ngoba akekho umuntu onganalo idlozi. Ungenzeka mawutshela abangani bakho ukuthi awumthanda uthanda imali yakhe. Kodwa idlozi lakhe lilalele. Amen. Yisho kanjalo namhlanje. Ungenzeka ukuthi awumthanda uthanda izingane zakho. Kodwa manje nonke umthembisa ngisho isikephe. Ungadlali ngemizwa yabanye abantu. Ikusasa. You never know. Musukujabula ngosizi lomunye umuntu. Ngoba kini umuzwa kini wathiwe kahle. Wena seniyibona niyabaphathi bemali. Ungajabuli. Ungayenzi friendship ngegama lomunye umuntu. Ngoba lo muntu ngelinye ilanga uzophumelela uzosala uthini. Musu kambe uqabanisa abantu. Ufika ukuthi mngana wami bekhuluma ngawo. Wena uthe. Wamuza kanjalo mngana wami sengikuzwileke. Wena utheni? Uma abanye abangani bami bengihleba, wena waphawula wathini? Impumelelo yakho ilele kuphi ezandleni zakho. Abantu bathi abaphumeleli ngoba abafuna ukusebenza umqondo abawusebenzisa. Njalo mawuzothatha i-decision kunomuntu oqala uyoreport again aqala. Musu umncika abanye abantwana bayahamba. Vuka uyibambe, vuka uyithathe. Umushiza umubanda ngoba isikhathi sekho. Ngicabanga ukuthi 2020 besikhuluma ngegama lokuthwala ngithi abantu bathwele. 2022 sesikhuluma ngokuthi abantu manje they using their brains. Bayaphambili. Yeka ukukhomenta ama-comment afani ku social media even if it's not me. Kodwa zama ukuminda your own business. Ungayibona umuntu ethi mayipost into wena oqala ukhomentayo wena usebenza nje uphile lokucomment. You've got a serious problem. Sanval. Apeli phone ninenishadile noma nineni kuma relationship a serious. Ifoni yakha iphinde yabilis. Ungabe addicted uyithola ususe phone ngesikhathi somuntu wakho. Iphinda nizwe. Ungabi sefonini ubhizi ngo WhatsApp ngapha uhleli nomuntu wakho uzwe uyahleka.
She needs your time. He also needs your time. Uyawadinga lo muntu ama-advise wakho sisi wena ngoba amandla akho angabazi. Ezakushele ukushele ngoba kunento ayibonile kuwe, kunento ayizwile uyikhuluma that made sense kuyena. Indoda eqotho ayimshele intombazana ukukhuluma into engena sense. Ake ngitsheleke kuzoba buhlungu lokho. Kuzoba buhlungu kodwa sengiyahamba. Akekho umuntu ongathathwa serious. Lo muntu lo akathathwa serious engizokhuluma ngaye. Intombazana eguquza utshwala. Ayithathwa serious empilweni lo ntombazana. Believe me. Ayikho into esingayikhuluma nomuntu ophuza utshwala. Ayikho ibusiness esingayikhuluma naye. Sengikhuluma ngezothando. Relationship wise. Owazi ukuthi lo mfana udlala ngawo. Uthi manje sehlangene nabafana behlangene bebodwa. Athi we ngitshela ngalo omuphi umuzo ngayo mama. Kune wine ngapha. Kune shampoo ngapha. Phela abelungu beverage babeyenzela ukuthi mase be relaxile after work. Bese bethintela half glass is enough. But thina abantu abamnyama sesiye abuse. Abantu besifazane sebephuza ukudlula amadoda. Amen. Ngithemba niyangizwa. And vele sanizongizonda ningizondela iqiniso ngitshela iqiniso. Ngizama ukuthi shintshe ukwenza kwakho. Kukhona ababuya bangikhalela esigodlweni umkhulu, ngiyayithola indoda. Ihamba. Inkinga yakho masudakiwe noma usubudlila utshwala. Bukukhumbuza le ndoda bese uyayifonela ebusuku. Yaziyena le ngithanda ngayo. Hayibo. Ungithanda ngempela noma ungithandiswa yiwayini. Abaningi wine labo lehlela ngezansi. Njalo vele. Likwenza igazi futhi manje yashisa. Imbiza. Snake queen. Abaphuzi abastage ungenakisisi. Mawuthi umshayeli snake queen yashisa igazi. Kuthi ngathi ngamthola manje. Ngathi ngambamba namhlanje. Ngoba snake queen. Bomama bosisi utshwala buyasibuyisa isithunzi. Umuntu esifazane nje ophuza utshwala red card. Turn off. Ayikho into serious esingayikhuluma naye. Sizokhuluma phela namhlanje kodwa wazi ukuthi mawusuka besidlala yokuthatha isikhuluma. Oh, besidlala. Wena njalo mawuzofika ukuthi ucela imali. Yeyani imali? Hayi ngifuna uyoshaya amasavana nje. Noma ngibamba amaveva u3. Azona sibindi bo. Ubunge ucela imali ye bribe kungcono intombazana afika athi ngicela imali yegross. Abe sextended sleep because kusasa uma umthumela leyo mali uzocaba ukuthi inengqondo le ntombazana. Caba ngigross. Eningithumeleni isleep. Uyithola intombazana manje iphumele esitoli phethe 25 kg kanje isabuhleko. Ya nasema university mangihamba uyothengela umntana u50 kg yemini uma bazongihleka. Ehlekayo ukuthi yadla. Next week isonto lokugcina ngithi bese siya ngegood. Angithi mhlaka 9. Okay, next week angikho. Umuntu weSemarisburg. But next week angikho ngisegoli. I will be in Joburg. Ngikusho futhi ngamasform lokho page. Ngifuna futhi kuzaba u5. Vele futhi uNkulunkulu uyenze kahle lento. Next week siya record iCD lesithelo sika Jehova eGoli usuku bonke Saturday Sunday sesonto eGoli. Yazi uNkulunkulu wayiqondanisa kamnandi lento. Next week inkonzo ebaluleke kakhulu. Inkonzo yani? Hawu, ayeni ishayizana. Inkonzo ebaluleke kabi ke next week, especially komama. Lalela ke singabuyike sengathi ihlahla lezo nto asakwazi nokuthi simube kweli ihlahla amasundu into emnandi nje kahle nje. Phatha nje ihlamvu lakho elihle incane. Ayendlala amasundu sindlalela ini Good Friday. Uyondlala uthi nami mangena inkinga zami zonke ngicela ukuyiphebeza manje ngibheke esidleni senkosi. Right, ngicela ke support la uhambo lwami. Ngibongeni
live recording. Ang expect ukuthi umbonge nayo support abantu abakude engasupportwa abantu bala ekhaya. I-date umhla ka-29 ku-April uzobenza i-live recording. Umbonge niyamaza ngithi nange lapha sukuma bakubona nangumbongeni niyamazi ke umbongeni uzobe recordela PMB uzobe recordela khona. Uyacela izandla nemnikelo nemthandazo ukuthi nifike nizomsupport. But baba insindiso sokunika yona ngicela ukunika intambo yami. Letha lezo intambo shambe ngibakhombisa. Bani. Oh, amathiki. Oh, amathiki yabani. Wonke umuntu oyiclient lapho Khehlelezi akafanisane nawe. Kukuwena ukuthi uzoyifaka ukhale mpatha ngithanda intambo la. Mawuyolala nentombi manje sonogesi. Awusamazi noma uyathakatha noma wenza ini. Ngicela ungayifaki la. The reason ngenze yaba yinde kanje maybe unengane eziwu3 noma u9. You buy this one. Bese uyithathe uyifake la. Like uyabona ifana niyami. Faka esandleni. Esandleni esi1 esika right. Lento it's a signage ukuthi wathinta othinte wena uthinte iso lami. Ngisho necklace yami iphi. Akekho nawo la. Nansi yale necklace yabo. Na. Entambo before uyigqoke baba ngicela ngenzele favor. Uyibilise qala. Keep one. Entambo le ikhona ema-pharmacy manje. Uyibilise. Oh, by the way, sis Rami, I think I'm owing you about 6,000 mangekho mistaken. Inkoleta cishe 6,000. Imali eningenile belokufaka abantu faka. Siyabonga kakhulu bonke abantu abanikelele ngane. uNkulunkulu aze ababusise. Ngizokhumbula enye samnikeza uJungu wanikela u2000 rand. Umelusi wanikela nge1000 rand. Ubheshu uthaka nikelanga. Ufikile naka nikelanga. Ufikile ngo200. Ngo200. Oh mnikelo. How then? Mina bengasho ukuthi wrong. Nisheshena ngijaja. Nisheshena ngijaja. Phela mi akithi mina ngimjaja according to ama invoice waka invoice kimi. Ingalento le ingenza ngibone ukuthi hawu lo muntu invoice ngakasho ukuthi nomnikelo kumina. Shothi bakhona nalabo vele ngibenzela ba invoice o2 million bahlule ukukhipha i10% kumina. Kodwa mangafika umfundisi waseGhana noma waseNigeria khuluma isingisi aphuthuma Elena abuya Elena khuluma isingisi ningayikhipha wewe 10% isheshe. Angithi siyabonga kakhulu ke njengamanje uma ekhona nomnikelo othi mina Khehlelezi mkhulu mina nginikelela ukuthi nje hamba uye eGoli on Sunday, hamba uye studio nihambe kahle siyafaka kulela CD la kula se studio. Nalo ongakakhokha imali yesipheko ngicela bonane naye ubani uGatsheni angenzele nje favor. Ngiyacela angithule umthwalo nabo laba basibukayo i-account number nayo ibhaliwe lapha futhi bese bhala ufake imali yesipheko abhala isipheko noma ungeke kuze enkonzweni ka Good Friday but mase kuyinkonzo ka Good Friday ubhala ukuthi okweshumi masunikela. Angithi kuzwakela especially laba bangiphupha ozonikela ke mawufuna ukunikela that's it. Futhi mawungafuna ukunikela cha umnikelo awuphoqwa. Abanye abanamali abazenzisa inkosi, abanye abanayo imisebenzi izimangaliso zakho Nkosi. Babegameni lomusa uyabazi Nkosi ukuhlupheka kwabo. Namhlanje sikhuleka isinhlupheko, namhlanje siyayixosha inhlupheko. Babegameni lomusa siyakhuleka uma bephumalana Nkosi inkinga ababhekane nazo kwezothando, inkinga ababhekane nazo emndenini yabo, inkinga ababhekane nazo emsebenzini, ukufa okusemzimbeni abakufihlile. Ngelinye ilanga Nkosi baqaqe bajabule Nkosi njengamathole. Baba siyakhuleka
duduza inhliziyo zabo abashonelwe ngegama lika Jesu Nkosi. Bakhanyisele bonke asebashiya emhlabeni, basikhumbule lapho bekhona. Vika izitha zethu ezisifuna mihla namalanga, zilola inkemba, zikhafula Nkosi ichitho, sibuyisele emuva kubanikazi bakho. Ngegama lika Jesu siyakhuleka, senze sikhuthale lokuyiveza. Ngegama lika Jesu siyakhuleka. Amen.